Onke omastende esizohambela la eFosloras sithola ukuthi omastende baqashisa abantu bokufika abangenawo amaphepha mvumo okubala sizoza sobavulela amacala vele umthetho uthi ababoshwa bazoboshwa bonke omastende baseFosloras 210 weyitolo la eFosloras bazoboshwa bonke abanikeze njengamanje notice yokuthi by end of July umuntu okufika fanele besephumile esitolo emzini wakhe ngoba uqashise umuntu ongekho emthethweni uma ke nawo amaphepha kulungileke angahlala kodwa akakwazi stili uku-own isitolo ilokho ke besizokwenza siyacela ke futhi ukuthi lamahlonga ndlebe epolitiki agcwele la asethuka ama-security inkampani zakithi kanti sisho ukuthini masithi umsebenzi kufanele uphathwe ngabantu bakithi uma lezi inkampani kuyizo eziphethe umsebenzi wakithi lamahlonga ndlebe epolitiki aselelwani ke ney'nkampani zakithi ngoba into okufanele siyenze thina ukwayeka nje lama-security angithi bagade ibhilidi linomuntu okufika ngaphakathi asambe thina siyodila no-LED siyodila nomanager kamasipala sidile nomuntu ongaphakathi esitolo siliyeke i-security uma kuphuma umuntu kuzongena omunye umuntu i-security kuqhubeke lisebenza akungabi bikho leyo ngxabano nalabo abasifonelayo beqamba amanga bayeke sesiwuhlalile umhlangano nama-security ama-security ayayiqonda indaba yase-South Africa nathi asiyiqonde indaba yokuthi basemsebenzini abalwi nathi thina singadili ne-security asidile nomuntu ongaphakathi asikuvume kodwa ukuthi i-security phela ngeke lithule uma uza wena seniphethe ocelemba seniphethe omentshiso niphethe opetrol nifuna ukungena ngaphakathi niyolimaza impahla ngeke lisathula phela i-security lapho kodwa masiza ngenhlonipho le esiyigqugquzelayo thina njengensizwa nomsizwa ukuthi akuhanjiswe ngenhlonipho ngeke i-security lilwe sibe nokuvumelana la ukuthi abanayo inkinga baya-understand ukuthi kwenzakani ezweni kodwa phela nathi siwumphakathi as-understand ukuthi basemsebenzini singalwi nabo so ngicela umphakathi wala eFosloras awehlisa umoya siyaye ePalm Ridge siyaye eMayfair eMayfair ngizwe kuthiwa ke ziyageyiza leza insizwa zithi impela ngeke size siyithini kuphi khona ubani yena siyabona sizomemeze ngeke ushaya umhla ka-23 so besikhona ngifuna ukubona lokho mina okunye ke kufanele sikulungise la ukuthi nazi insizwa lezi zama-security esikukhulumile la ngaphakathi sakuvumelana ukuthi ababakhuze phela angeke kube umqondo omuhle ukuthi nangu baba umzolo wakithi ngiyamazi ugadile uyasebenza ngiyamhlonipha ngiya-understand ukuthi ugadile ebese umuntu okufika akhulume kuzwa umzolo ukuthi hayi amaZulu ngeke angenze lutho mina kuyinhlamba kuyo ubaba umzolo lo muntu kahle hle akasho thina singekho usho kuye lokuthi awulutho awuyona indoda yona umsebenzi wakhe awukho amasenda agcwele amanzi uyabo so ke yinto okufanele nawo ama-security ethu ayinqabe leyo ukuthi hayi wendoda ngamane ngiyeke phela ukusebenza la awukwazi ukwethuka abantu bakithi u-LED womasipala kuyo yonke indawo lapho esizobe sebenza khona sizofuna i-ofisi lakwa-LED lihlehlise noma linqamule zonke iy'vumelwano eninazo noma stende abaqashise abantu bokufika ngoba inkinga ekhona sithola ukuthi lezi iy'vumelwano zinikezwa abantu bakithi ebese abantu bakithi benikeza abantu bokufika so abantu bakithi bayakhala bathi abantu bokufika bafuna ukuhamba la into yokuqala umphakathi wakithi okufanele uyenze yekani ukuthenga kubantu bokufika iyona into ezobahambisa leyo yekani musana ukuhlasela iy'nkampani zama-security yekani ukuthenga kuzo ngeke ungitshele ukuthi laba abantu badayisa ukudla okungalungile kodwa niyahamba nina niyolutha lezi iy'tolo niyolutha lokhu ukudla nithi akulungile so LED sizocela usilungisele inkinga ngoba umasipala manager no-LED officer noma umanager sizobavulela icala lobugebengu lokunikeza abantu amaphepha abala kulelizwe ngokungekho emthethweni ume nawo amaphepha kulungile unawo amaphepha kodwa kawekho amaphepha okufanele inikezwe umuntu wangaphandle wokuthi akavula ispaza shop iy'paza shop ezabantu base-South Africa ama-saloon awabantu base-South Africa ama-car wash awabantu base-South Africa ayikho i-permit okufanele iphumele umuntu okufika enikezwa umuntu okufika inikezelwa leyo msebenzi uma ngabe kunikezwa umuntu wala e-South Africa umthetho uthi uma befika abakwa-Labour bezohlola isitolo kufuneke befike umnikazi wesitolo akhiphe i-ID akhiphe i-permit kodwa into eyenzakalayo njengamanje umuntu okufika ufika akhiphe